likajesu, ngegama likajesu. Yonke imisindo yobumnyama siyayikhuza, wonke amandla ama-waves obumnyama siyawakhuza. Wena Satan, devil will rebuke you. Moya yonke obumnyama siyayi-rebuke. Moya ama-water spirits, moya ama-monitoring spirits, moya solwana siyayi-rebuke. Moya yonke evalayo, imoya enhlupheyo siyayivala ngegama likajesu, ngegama likajesu, ngegama likajesu, ngegama likajesu, ngegama likajesu. Siyahlakaza yonke imimoya ayithuli ndidulu. This person to die. Attempted suicidal for quite a long time. Just come here. God wants to deliver you. There is nothing like you. Baningi abantu abakhombe abashayo the spirits of suicide. Just come here. Many a times you wanted to commit suicide. Ophuza amaphilisi ethi uyazibulala. Amaphilisi avela amkhiphisisi. Wazala ngaphambili wathi Shakabrakadosh. Zekebrando de brako shanda karia. Zibranda de kasutaria baba bashika. Zekebrando de bosheke de brade de basutari. Zede brako bosheke de brako bosheke de brade. Olia mama sutalia da. There is an open heaven
The open heaven. The manifestation of power. The manifestation of glory. The cloud of glory. What is impossible this morning, it is possible with God. God makes the impossible to be possible. Kono muntu ogwazwa izinto zimgwaza esifubeni, zimgwaza emqolo, ziyamhlaba. I want that person ogijimezela ngaphambi. I want to pray with you. Kunezinto ey'gwazayo emqolo wakho right now. Umqolo uyashisa. Woza la isign leyo. Shaka brakadodosh. Keria baba sota. Phamisa izandla zakho mntana. Phamisa izandla. Khona uJesu la. Ubani othe yekela ama-sticks. Focus. Ungaba ngumsindo, focus kahle. Shaka brakadodosh. Zeke mbrando doboske de amandi dia sutani. Zedi amando do shekede dia da. No shout no spirits and rejection. Ubanamba nani? Ubanamba nani? Uvamba na mani? Malume woza? Malume uyifihlelani manje? Malume bakho ditsumbela mina izwini. Makona malume akho ndizini manje bazini. Bakho ditsumbela mina. Bakho mudzimbela mina. Yeah. Yeshaya isivenda, mangimubi ngesivenda. Imubi nesivenda. Hallelujah. Khona umuntu onganamabhriki la. Unamuntu asinawo zibreak lapha. Maye toilet ufika sekeqedile. Achiya toilet yokuba nophetsa. Ubani lo? Ndinyona. Kwenzeka nakuwe. Ufike toilet usuqedile. Satan unamanga. It's a spirit of embarrassment. Ndimuya woshonisiwe. La ufike toilet usuqedile. Uya toilet bonophetsa. Ufana nogogo omdala. Bafana namkegulu mulwane. Mayesaye toilet. Achiya udithusa. Mayeqeda nje ukukhuluma. Achiphetsa wami. Uze ukuthi tso. Ubonophetsa. Besathi adenguluteleko. phelile. Onophetsa. Namhlanje Namusi. uzoshaya umoya omnyama. Rekodoro wamuya waswiswe. Abanye ngizongibamba biza ngendlela. Bamba la. Jesus. Hey. Yonke lento le yayihlakaza. Jesus, let fire. Beke yakala ukusindwa abantu. Hawa nifundanga nofundo. Nabanye umuntu yamasharo ekephansi. Hallo. Phamsisandla na. Phamsi umalu. Nzokulu ushaya spirit rejection. Umalume or umalumekazi? Malumekazi. Phamsisandla mntana. Phamsisandla. Wena there are multiple problem kuwe. Multiple problem. Zodalesa. Were you abused? Why was rejected kangaka? Everywhere where you are going, to wenza into ungayenzanga.
nani into ebhedayo bathi bayibeka ngakuye chimwe na chimwe chine chavachibi vachibeka bathenziwe uwena vari zoitiwa ngayo fanele yena zofanela yena ezilungile azamfanela olugavazo ngomuti ufanelwe ilezi ezibi oteyanga zvibi they name vamuvhidza with all sorts of names ngamadzina ope baze bamhlanganisa nosathane vamutanganya na satani bathi uyo moshayo vari ndiyena kumuchini lalela mntanami lalela don't worry Ana demon demon lelenza kanje demon lelenza kanje come out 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 mtsike mtsike ase mtsike mtsike fire mtsike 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 lebe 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 power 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 fire Holy Ghost fire Holy Ghost fire Holy Ghost fire Holy Ghost fire get out of it msumisi msumisi namanga nini nahamba namhlanje nahamba namhlanje nahamba namhlanje let nahamba namhlanje nahamba namhlanje get out get out get out get out suka swi suka lapho suka lapho suka lapho I uproot suka suka I uproot come out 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 fire Jesus mighty name pendul pendul Jesus get out those voices I command them to be silenced those voices spirit of rejection get out get out get out get out fire I declare you are free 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 Jesus mighty name command now in Jesus mighty name you are free come in amen nana amen nana amen nana come in nana where is the face Mike how are you feeling put as I spectate my ears are blocked your ears were blocked now they're blocked they're blocked listen to this it Umbona is too small this devil they can hear now they can hear now susa isandla lapho you can hear properly you can hear now yabona usathane mayelwa nawo uthi kushayele nkingi avezenye jilwa naye ukuthi imwe times bese wena uthi ngiyafa uri ndikufa uya confirm ukoze uyahamba kanobula from today I'm declaring favor upon your life thank you Jesus thank you Jesus yeah umamukeli uJesu amen yeah umamukeli amen yeah nini namhlanje umamukeli nini akakamamukeli mamukeli umamukeli Jesus yeah mamukeli yeah ungathi umamukeli namhlanje ngakakuvumisa Tonight it's all about the accepting Jesus. Pasala, the mystery is Jesus. Senzela ukuthi even when you are at home, you are able to call this name boldly. The name of Jesus. Phamsisandla sakho. Ubani omunye la ungakaza amamukela uJesu eyinkosi nomsindisi. Phamsisandla la ukhona want to pray with you. Ngaqalaza abanye abantu. Sokosetsa abantu. Inkosi uJesu. Lalelani ke bazamla ngikhathazeke whether uyi-1 lithi iBhayibheli ngokuphenduka kwesono esisodwa ezulwini nenhloko
Inkosi uJesu Nkosi uJesu namhlanje namhlanje ngiyakuvuma ngiyakuvuma uyinkosi uyinkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami. Xolele Xolele wonke amacala ami. wonke amacala Ngiyasondela kuwena. ngiyasondela Ngiyayinikela ngiyayinikela impilo yami impilo yami ukuba ilawulwe nguwe. Ngena ngaphakathi kumina. Ngena ngaphakathi. Sebenze ngomangaliso. sebenze ngomangaliso. Sula igama lami Sula igama encwadini yokufa encwadini yokufa nekaSathane. nekaSathane. Bhala igama lami Bhala igama lami encwadini yokuphila. encwadini yokuphila. Jesu Jesu ngiyakholwa ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wavusa kwabafileyo. wavusa abafileyo. Jesu Jesu ngiyavuma ngomlomo ngiyavuma ngomlomo futhi ngiyakholwa ngenhliziyo ngiyakholwa ukuthi uyinkosi ukuthi uyinkosi nomsindisi nomsindisi weyami impilo. eyami. Ngixolelwe Ngixolelwe izono, izono. ngithethelelwe Ngithethelelwe izono izono. zonke zonke zami. zami. Xolele Sathane Sathane nayo yonke nayo imisebenzi yakho Imisebenzi yobumnyama yobumnyama. awunasabela Ayinasabela. anymore in Jesus mighty name. Thank you Lord. Baba siyabonga egameni likaJesu sibreaka nama-cases obumnyama adeclare afunga kule ngane ngegama likaJesu waseNazaretha. You are free there. You are free. Shalom izandla. From today you are free. You are free. You are free. Phamisa isandla. Jesus mighty name. Jesus. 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 Hey, inshanonke nini. Inshanonke. Get out! Ithela igazi ey'nyaweni ezandleni, ithela igazi emlonyeni, ngiyalihlahlela ngenkemba. Nali igazi, nawo amandla, nali igazi likaJesu. Shout the name of Jesus. Come on, shout the name of Jesus. Usathane siyamparalyze. Siparalyze isihloko sakhe. Siparalyze i-marine powers yakhe. Siparalyze yonke into yakhe. Siparalyze yonke iy'godlo zakhe. Siparalyze wonke amandla. Siyawaparalyze ama-voices akhulumayo, ama-voices ahlaselayo, ama-voices asenda ama-arrow. Siyawahlakaza ngenkemba enomlilo. Fire! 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 Mlethela fire! Lalele khona ithumela umlilo. Lalele khona kwi-carpet uvutha umlilo. Fire! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Siyamlengisa namhlanje uSathane udwakho. Singamula umsila, singamula ikhanda, singamula yonke into, singamula amaphondo, singamula yonke into, singamula ama-voices awakhuluma ngawo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Fire, Holy Ghost. We paralyze ithunywa zobumnyama. We paralyze amagogo. We paralyze olatoya. We paralyze walk amadimoni, walk ama-angels, walk ama-powers, walk ama-queen of the coast, walk ama-beast of the coast. Yonke into siyahlakaza, ngiyayihlakaza, ingena kathatha ngaphansi kwamandla obumnyama. Iyahlakaza okungaphansi kwamanzi, iyahlakaza iy'mpilo, iyahlakaza yonke into. Amakhamera yawa-disconnect ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Power! Fire! Iyahlakaza okudiphothiswe yeswile, iyanqamula, inqamula udaka lwangaphansi kwamanzi, inqamula ama-connection, bonke ama-operators in the area. Iyabahlakaza. Demon of darkness, be paralyzed now. You foul spirit, you man of darkness, I scatter you, I
atmosphere. In the name of Jesus. Ngizakuwe ngumlilo. Ngibhekana nawe. Wena dimo lobumnyama. Wonke ama-grandmaster. Ngiyawahlakaza. Salabrakata yabasa. Izima connecta naso. Ngiyayivala. Declare it out. Inyonga operator naso. Ngiyayihlakaza. Yela baba bonke abanenyonga. Bonke inyonga. Esibathomentayo. Ngithumela umlilo. Now amandla. Come on, shout fire. Shout Jesus. Khona into enzakalayo. Khona into enzakalayo. Abanye bazovomita. Abanye bazohlaza. Abanye bushibo. Yonke amajaso lwakhe. Imali ehlele ibelethweni. Imali neyibunga ehlele eswini. Neyibunga ehlele ekabeni. Namhlanje out. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. I command by the Holy Ghost fire. Come out. Ushisa isibeletho. Wabuka idimoni. Buka lo moya. Buka lo moya. Nawuphuma. Nasi izisha lezi. Nayi isha lento. Nayi isha lento. Wena nyoka. Wena nyoka. Wena nyoka. Wena nyoka. Wena nyoka. Ngiyakhomanda namhlanje. Rakho. Lala basanda. Ngamuka. Ngiyakusika. Ukusika amaphondo. Ukusika imilenze. Ukusika izandla. Ukusika yonke into. What am I spiritual ring? Ngiyawa disconnect. Nale ngane. Ngifike kathatha. Get out. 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 Mina nawe wena. Ngamula la uphefumula khona. Ngamula umsila wakho. Ya commander right now. Ya commander right now. Ya commander right now. Catch the fire and burn it to ashes. Catch the fire and burn it to ashes. You're paralyzed. Zonke ingane zikamoya ayizala emoyeni. Ngiyanqamula umshado ngiyawukhawula. Wequeen nekinga ngiyawukhawula namhlanje. Ngegama likaJesu ngishisa izandla. Ngishisa isibeletho. Ngishisa yonke into. Ngishisa i-private parts egcina ukubona kwezinto. Ngiyashisa. Ngishisa umqolo. Nawumqolusha. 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 Nasi izandla zisha. Nasi inyawo zisha. Fire! I command. I command. From today, you will know Jesus. From today, yahlakaza ibunga zami emabeleni. Ngideclare umlilo. Emadimoni anqelayo. Anqela amabele. Yawahlakaza. Omantindana abanqelayo. Benqela emabeleni. Na umlilo naligazi emabeleni. Na umlilo naligazi emabeleni. Come out! Come out! Come out! Ugijima enyaweni, ugijima emaqakaleni, umlilo yawubemezela, umlilo emaphutsini igcwele umlilo, yonke into ijini igcwele umlilo, ihembe igcwele umlilo, ikhanda liyabila libila umlilo, umqolo uyabila ubila umlilo.
igazi likajesu. Shut up, Jesus. Egwaza lenyoka, egwaza lenyoka, Jesus. Wawulala. La ubambe khona approach, take out everything oyifakile la, take out. I command you when hey awunasikhathi sokudlala mina, take out everything. Ayingene emlilweni, ibasi iziko lomlilo la, ayingene zonke izinto emlilweni, ayingene emlilweni manje. Take out everything in the name of Jesus. Ayingene emlilweni, keep leso spoon, skip leso spoon, skip leso spoon, skip leso spoon, skip leso spoon, leso spoon, leso spoon, skip. Asingene emlilweni, asingene emlilweni. 1 ngiyacommanda, 2 ngiyacommanda. Mangifika ku7 kunentsabule eyohlakaza isibeletho sakho sonke, eyohlakaza yanqamula wonke ama-worms. Kune-operation yasezulwini namhlanje ngikhuphuka nawe ngofaka kwi-strong room sasezulwini. Nakashuka nakho singena. Thank you Jesus, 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 thank you Jesus. Take out, take out. Now spoon, nasi spoon, nasi siyayiphumela, nasi. Yeah, when get out. Where you went? Angels, take out. Now my angel is an operation in the name of Jesus. Yes. As keep, as don't, out. Isandla sakhe yasibambekho asimofu, faka emlilweni, Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Thathe si lo mali ovala imali zabantu ngayo, lo vala imali ngayo, take out. Ngiyakhomanda in the name of Jesus. Ubhekane nami ngqo, ukushisa amehla yavutha umlilo. Nayile mali. Take out. Imali yobumnyama, uvale imali. Take out. Jesus mighty name. Lo mali. Faka emlilweni. La ngithe ufaka khona. Hey. Faka emlilweni. The name of Jesus. Yes, Lord. Yes, mighty God. In the mighty name of Jesus. Ingqondo zabantu lezo yithumbile. Take out. Faka emlilweni. Yonke into yabantu, ingqondo zabantu. Take out. Faka emlilweni. Hey, angizudlala nawe mina. Bengilokho nithi mbatha ningazi. Jesus mighty name. Ngisika. Take out everything. Take out.
Faka emlilweni. Faka emlilweni. Faka emlilweni. Faka emlilweni. Faka emlilweni. Yonke into amehlakho lezinto oyibambile ngamehlo. Faka emlilweni. The mighty name of Jesus. Baleka igwala. Igwala lo Satan. Igwala. We fear not devil thina bazalwane. Igwala uSatan. Akakwazi ukumela into yakhe. Unifaka phakathi bese angakwazi ukuyimela into yakhe. Slim. So bangamula one by one. I'm declaring war. All of them. We are declaring war against the kingdom of darkness. We are not here to joke. Suicidal. Get out. Get out. Get out. Get out. We are suicidal. We are suicidal. Suicidal. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. We are suicidal. Aba. Mnyenge. Uwelo. Nalo demon obu. Yahle. Uwelo. Uyahleka. Uzokhala khona manje. Ubani wena? Come on, call the name of Jesus. Call the name of Jesus. Stand on your feet. Call the name of Jesus. Call the name of Jesus. Shout fire of the Holy Ghost. Shout fire of the Holy Ghost. Jesus. Onadrago. Nyoka ngaphansi kwamanzi. Ngegama lika Jesu. Fire! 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 Holy Ghost, I command you. You've been tormenting this girl for quite a long time. Yagena! Shaka braka do. Uzongena madimon wena. Shaka braka do. Zeke braka do. Zeke braka dosh. Come out when. Ngithela igazi enyaweni. Ngithela igazi enyaweni. Lika Jesu enyaweni. Fire! Holy Ghost. Fire! Holy Ghost. The mighty name of Jesus. Konke okufake kule ngane. Take it out. Hey! Akusilala class le. Come on. Hey, fuga. Everything oyidepositela. Namhlanje nibhekane nomunye umuntu. Ngijwayela kabi. Take out everything. Oyifakela. Take out. Shaka brakatata. Ozankosikazi. La isibelethweni la. Kunento la. Abayidepositela. Yeah. I call fire. Naish. Nakuvutha isibeletho. Nalihlewula ke leli demoni. Namandla. Nawumlihlo. Fire! Fire! You call the name of Jesus. Jesus. Fire! Namhlanje angels
chain. Let everything right now, yonke into le ephila la, le nto ehamba la, eswini yanqamuka namhlanje. Nyalikhathi lakhe besikhathi ugogo namgogo la, le nto egijima la eswini namhlanje yanqamuka. Oh yaluma fire. Oh luma mina fire. Luma fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeni na moya. Hey, ningangichithela isikhathi. Unasikhathi sani mina? Unasikhathi seni mina? Amandla egazi. Bazalwane, whenever uthandazela umuntu kumanifest mo, ungabosondela. Into engikhuza ngibathini? Ungabosondela ufike uyangama. Le moya iphuma ingena kuwe. You need to be careful. Ubangami kaonake? Duduzile. Mbiza manje. In 1, 2, 3. Duduzile. Come back. To your body. In Jesus' mighty name. Thank you. Hey. Uyazi ududuzile. Bokuthanda behleli demon la. Nangu ududuzile manje. Qoka kahle dudu. Angakhumbulile uqala qoka ngaphansi kahle dudu. Hey. Oh, dudu. Sabona nani? Sabona kubingelela umfundisi. Hello. Kunjani? Ubukuphi? Ududuzile was not Duduzile la esontweni. Duduzile was gone yesterday. Already. Because unamadimoni athi bethandazelwa la dlame baphume la madimoni ahamba yobacothela endaweni ezithile. Occupy. But I heard the sound of my voice. Ngiyadeclare wonke amadimoni, wonke ukondolo lobumnyama, wonke amandla obumnyama yolwa noDuduzile yolwa nami. Duduzile bethathe ubukuphi nani? Uzibone wena ukuphi? Emhlabathini. Emanzini. Khulumela phezulu kuphi? Emanzini. Bakuthathe nini na? Grade 8. Bakuthathe grade 8. But izolo mawuthandazela, izolo ubuyile uDuduzile wahlanza. Nimbonile? Nimbonile? Umprofeti emthandazele etatako wahlanza imoya kanti bamcuthela. That is why everyone, when we pray, nina bekapana nina and some spectator or looking bogela. You need to pray. Siyalwala. It's not one man show, Lentole. It's all about all of us fighting the common enemy, which is the devil. Congratulations. Impilo yakhe ibuyile. Ufuna ukuba yini? Ufuna ukuba yini uma wenza grade bani manje? Grade 11. Uyophatha ngama distinctions. Yini bewehlule esikolweni? English ne Maths. Namhlanje uyoshaya English ne Maths ngegazi lika Jesu.
ngiyadeclare, ngiyadecree. English le maths, you will be a top student with maths na with English. Yes? Yes? Ngiyadeclare mntanami kuwe. Yes? Uyophasa ngani? Distinction. Lele wena. Uyophasa ngani? Distinction. Distinctions. Uyakholwa? Ufuna ukuba yini uma uqeda isikole? Psychologist. Usuyiyo. Father, we speak provision financially. We speak provision. Baba, ututuzile. Ngegama likaJesu siyadeclare. Ngeke ayiswele imali yokuya esikolweni. Ngeke ayiswele. Ngeke ayiswele. Ngeke ayiswele imali. Usonayo mntanami. Suicidal. Mina ukuthi ngiphethwe ama-sinus bawabiza i-chronic sinusitis and the only way ukuthi bathi it's surgery and emakhaleni it's inflamed so Hamba uhlala phansi. Awuhambe njengentombi ke manje. Tutu. Hayi woza la yellow bone. Yellow bone. Noma ni giant le yellow bone. Madlalela ututuzile uqubule. Awututu. Manje ufuna uhambe njengentombi. Yabona? Ufuna uhambe step ke manje. Uhambe ngathi emasimini. Wabu shy step ke manje. Shy step yele. Shy step yele. Awu. Yes can. Ayi. See. My Jesus. Shout Jesus Christ. Come on, give Jesus a praise. Destroy all my sinus. There will be no surgery. My sinus, get out now. Get out. Timola my sinus. Get out. Yangamula. Now ile into ebambela my sinus. It's coming out. Kunomuntu la obleedayo. Severely uyableeda every time. Khanda malishisi uyableeda. Bleeder, extend be bleeder. Got a band. Come here. I want to pray with you. Get out! Get out. Jesus. Free. Emphongolo leni. Kulekile. Unani? Uyableed. Exhale. Ona demon no bleed. Niphe ingane ingcenye izingaganga. Sesesontweni. Demon no bleed. Melana nawo manje ngegama lika Jesu. I command divine healing, deliverance. Free! Jesus mighty name. Destroy alone moya ubleeder. Ngegama lika Jesu. Yeselivulekile ilihlo njalo yabona lo Jesu. Ilihlo last week belivalekile. Jesus Christ. She's free. Sengihlupha ikhanda baba liya. Uhlushwa ikhanda. Uyagama lo Satan. Jesus. Out. Fire. Leave it. Usazi pain. Uzikhanda. Belikushaya livalela lo. Belikushaya? Likuvale nelihlo manje. Uyabona manje malivale ilihlo. Bese livala baba. Lihambile. Aphethe. It's gone. Uzama msibonile. Uyahamba wena. Uyahamba. Mlandele mnisando ngale. Aziki izando.
Uyahamba. Susilo kunja lesi. Susilo kunja lesi. Sus, nyathela phansi. Nyathela phansi. Nyathela phansi Hosi. Come. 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 Anginankinga. So, boss. Miyakele. Ima. Miyeke. Ima. Khumula Jesu. Mina bazalwane, I trust God. Ubheke mina. Uyazi? Ubheke mina. Bamba la. Suka lapha. Ima. Inamaqalala. Amumbambanga ngeweight. Lalela. I command that pain to die. I command that pain. Ozala. Boss, letala. Zandla. Letala. I declare and decree every demon that is stand against it in the mighty name of Jesus. Njengoba ngumthwele, ngideclare amandla okuphila. Ngideclare amandla okuphila. Misipha! Qaqekani. No! Uyogijima. Ngagama likaJesu. Ngimsulela ngentambiso. In the spirit. Izandla. Ayiphile manje. Wonke umzimba wakhe. Isibeletho. Yinyanga amaqalala. Isisu. Yikhanda. Umqolo. Ukhomanda uqine manje. Ngegama likaJesu. Nakho kuyenzeka. Lord, bonke ngibathwele ngalomqolo. Baba, I transfer divine anointing upon them. Ngegama likaJesu. Shaka brakadosh. Imbrakadadadadada. Shaka brakadadadada. Zeke ngena naye emazulwini welesithatha izulu. Ngena naye ehlalweni somusa. La khona kwadalwa zonke izinto zakhe. Kwadala imilenze, kwadala izandla, kwadala inyawo. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. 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 Yeah. Izandla ziyaqina ngiyazizwa. Something is happening.
Something is happening. Something is happening. Bamba izandla zami. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Jesus. Jesus. Izandla right now. Imisipha iyanyakaza. Izandla, inyawo ziyanyakaza. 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 Kunyakaza yonke into. Inyawo. Shabrakadosh. Shakabrakodosh. Nawo amandla ezandleni. Nawo amandla ezandleni. Nawo amandla ezandleni. Zandla. I-transfer igazi. I-transfer igazi. I-impact. Bamba. Suka. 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 Lokhu yakuphila kwakhe ezandleni i-transfera back. Lokhu yakuphila kwakhe ezandleni uyadonsa. Uyabona nathi siyadonsa isandla. Sidonswa uyi. Sidonswa uyi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Phila nalesi. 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 Zandla. Receive power. Was. Come, mama ngiyakuphula. There's no demon that is striking doubt on you. Ngegama likaJesu. Emelana nawe. Hey bazalwane. Something is happening ngolwesifazane. Something is happening. Something is happening. Kwenzakala. The whole body is full of fire. Was. Unyathele njengelady. Nyathele Pergamin. Nyathele. Uyabona nje ububheke mina. Unyathele enzansi. Unyathele enzansi. Pergamin. Nyathele. Sam. Upergamin. Ungaluzi. Uphitha kwathiwa Pergamina. Wabheka. Lale. Was. Namhlanje. Pergamin. Siyajika manje. Siyajika mina. Ungajahi. Take your time. Uyilate wena. Indoda ngabe ngiyashutiza ngamandla. Uyilate wena. Uyilate. Was. Njoba ngibambe kanje imsipha yakho yonke iyaphila. Ngiyesitulweni manje. Uyes? Siyesitulweni manje. Mlungiseleni isitulo. Uyohlala kwesami ke manje. Sikula ngihleli khona. Asami. Chief Sani wheelchair. Was. Pergamin, lale. A boldness in you. There's boldness now. Was. Something is happening. Uqina umqondo njengoba nguwe uhamba kanje uqina umqondo. Yenzeke. Sibuyisa ama-truck. Sibuyisa ama-business. Siyalwa. Sibuyisa yonke into. Mali yakho. Uyi-multi-billionaire. Ngiyadeclare. Billionaire. Siyadeclare. Yeah. Boss.
Horse. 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 Usufikile esitulweni sami. Uzohlala la. Horse. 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 Horse kanje. Horse. Horse. Sibonge. Bhekisa ikhanda phezulu. Bhekisa ikhanda phezulu. Uyohlala njengelady awuyilahleli. Uyezwa? Horse. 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 Manje. How are you feeling? How are you feeling? Uyaqina. Amadola ayaqina. Manje ufuna ukugquma. Ufuna ukugquma. Suka lapho Tufethu. Father, we sin. Father, we sin. This healing and deliverance kumathamba akho wonke ngegazi likaJesu. We are declaring supernatural. Abambona engakwazi ukuhamba bambone ehamba. Namhlanje uyahamba. Siyadeclare olika moya uzoyidrivela izandla nomqolo qinile in the name of Jesus. Shala. Oh, how are you feeling? Ufuna ukuhamba. Thank you, Jesus. Come on, shout Jesus. Come on, shout Jesus. The devil is a liar. The devil is a liar. Umuntu wafika la engakwazi nokunyathela. Umuntu wafika la kuphalalazeka inyawo. Zilenga. Thank you, Jesus. Now we show you. Ngifuna ukuhamba. Our Jesus reign. Our Jesus reign. If you doubt Jesus, doubt yourself and never doubt Jesus. He is a miracle worker. Come on, let us thank Jesus for the life of Mama Spongi. As we thank Jesus, Jesus is giving her strength. Let's thank the power of the Holy Spirit. The power of the Holy Ghost is giving her strength. Kubuya yonke into. Siyayiclaim iwealth yakhe. Siyayiclaima yonke into yakhe. Ngegama likaJesu.
Wena ungowokuqala ungowesiphetho, the author and the finisher of our faith. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. There is no other God like you. Ongezeke ebantwini kwena kwenzeka Jesu. Malibongwe nakwigama. Maliphakanyiswe ngomuntu wena kwigama. Oh Baba siyabonga. Sorry, sorry, utshwanetse morena wa rona. Uyabona? Ngokusulela ngogcobo. Kanti wena uNkulunkulu nje. Hey my God. Zingane Oh yes Lord. zibongo zami. Wangithana yakazi zingane zibongo wangithana Jesu uyinkosi ephakeme, ungumbusi wababusi, uyidwala lamadwala, Jesus, we thank you. ungusonini nanini, Siyabonga mninimani. ungurabu safelisi, Siyabonga uNkulunkulu. akekho linganiswa naye, Wena wethu Bwana. akekho faniswa Wena naye, wethu uyaphila. ungwangwana kaIsraeli, Wena wethu usokuphela. ongazelwa nganani, Wena wethu uyinkosi. yena yedwa ophakeme, Wena wethu namandla. yena yedwa umangcwele, Wena wethu uphakeme. buso yonke iyakhothama kuye, Abasaya. wonke imibuso iyakhothama kuye, Siyabonga Baba wethu. ophilayo kusebenza phakade yakasutali Siyabonga. chizakabrakotosheketelia baba. Get out! Dimo lenyoka elitshontsha into zakhe zobudoda. Out! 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 Yonke into yadeposithwa la, ubudoda bakhe bonke batshontsho.
I'm setting you free kumaphupha akhe. I'm setting you free kuyo yonke into amandawo ezakho atshontsho. Ngiyakliberate manje ngegama lika Jesu. Free. Jesus mighty name. We are free, brother. We are free. We are free. Come on, clap hands for Jesus. Come on, clap hands for Jesus. All the marshals, clap hands for Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pain go. Pain. Live. Live. Fall pain. It's gone, that pain. Is that gone? Bamba. Jesus. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Fire. Get out, you pain. It's gone. Yeah, Billy. What? Jesus, man. God's got one food. Jesus. Ekumnandi ukuthandazela impande. Uyizikhala kamnandi kanjani? Hallelujah. What do you say to Jesus Christ? Come on, stand on your feet. What do you say to Jesus Christ? If you are here and you know what do you say to Jesus? What do we say to Jesus? Come on, let's say thank you, Jesus, 3 times. 7 times. On the 7th one you shout, thank you, Jesus. Shout and celebrate. He is the King of Kings. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Let us thank God also, bazalwane, for the great work that He has done. We had a powerful 3 days, bazalwane, yemvuselelo yomthandazo. Namhlanje bazalwane uDlamini ukhona nowakwakhe. Ngifuna beze bazodlulisela amazwi nje ukubonga nakuwe naloyo, people who have come in numbers and supported these 3 days zomthandazo. Yabona masiphume emthandazo ngokwenzakalana. Yeah, it will change empty. The empty will change. Manje mama Sibonga ufuna uyogijima next week. Ukijima next week. Buhina. Ufuna ukijima. Ufuna ukijima. Bazalwane, it's such a wonderful fulfillment okanye atmosphere where you see people coming in this place bengakwazi uyihambela kodwa uNkulunkulu abenze behamba. Hallelujah. One thing that I understand, it's not me, but it's Jesus. Hallelujah. And one thing that I've switched off in my mind, I don't have miracles, but Jesus does have miracles. Kodwa na into engiyazi, I serve Jesus owenza imangaliso. And He uses me ukwenza imangaliso. And He uses me for deliverance. And He uses me for healing, signs and wonders. May my Jesus use you as well. I say, may my Jesus use you as well. As He's using me, may you receive that impartation. Hallelujah. Dlamini. Anshayeleni uDlamini bazalwane zami. Awusuka nini madoda?
likhulu. Yabona sithandazela manje iphesheya. Siholde imvuselelo phesheya. And kuzokwenzeka. Ngoba thina singabantu bokukhona. Sibiza into ezikude zibe khona zibe la. Siya declare they are listening to us. We are declaring we are coming to UK. We are coming to USA. We are coming to Netherlands. We are coming to Canada. We are coming to Nigeria. We are coming to Ghana. We are coming. We are coming. They estimate by fire. By the power of the Almighty God. We are coming. We are coming. We are coming to Germany. If you believe, shout hallelujah. May God raise destiny way power. Help us. May God raise destiny help us. For ST Media. Uzamashongene Canada. Singene singasi. Une empowerment ya financial. Sieza emutswana. Sieza Lesotho. Sieza KZN. Sieza Mpumalanga. Sieza Giyani. Sieza Zilindazanini. Sieza Thoyandou. Sieza Pulungwane. Amadimono akazothi nga. See, we leave no stone unturned. Bazophuma bombuso bomnyama. Sieza sibalukhulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Iflavor. Uspokesperson wami esondele bakithi Oza spokesperson. simshayele izandla bazalwane. Animshanele izandla bazalwane. Thank you, Jesus Christ. Hayi ayisukanile madoda. Namhlanje bebeyoshada. Oh, yes, Lord. Oza nawe nani? Nangekhaya. Chairperson. Can you stand like this? Amen bazalwane. Sicela ukuthatha le thuba bazalwane. Sibonge kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Kodwa ke umuntu oyangikhulumele kangcono umama. Bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Sibonge kakhulu kuyonke leadership yala ekhaya. Ngiyazi ukuthi bengekwenzeke ube ayizange yaze yavuma. So siyabonga kakhulu bazalwane leadership yonke ngezihlalo ezihlukahlukene. Sibonge nakumama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi uma sicela singqongqoza ukuthi sicela ukuza abazali la ekhaya. Kube mnandi kakhulu ukubona nabazalwane indlela abayamukele ngakhona inkonzo kwasijabulisa kwenza ukuthi sibuye futhi. Yabona uma uphathwe kahle emzini uyafisa ukubuya. So kusekhaya ke labazalwane. So ubaba umbatha ke I think sihlangane 2018 mangaphazama 2018 yeah. Yes. uNkulunkulu nje ngilokhu nimbona nje emsebenzi abazalwane ngendlela mangalisayo. Kwakudala ngicela ukuthi awubukuzivakashela baba nalapha kwi-platform yethu kanti uNkulunkulu kuyonke leminyaka uhlela ukuthi kuzokwenzeka kulonyaka. Yabona ukuthi yonke into inesikhathi sayo bazalwane sikwazi ukuyiphoqa uma ingakenzeki. Engicela kakhulu ke baba njengoba ngize nalaba nje ukuthi bengifisa ukuthi namhlanje ngathi bangawuthola umkhuleko egameni lika Jesu. Yazi ukuthi ezinye zezinto ngiyangithi makade ngizilalela ama testimonies wabantu nendlela nezinto engiyangilalela kokunye ngiyakhumbula ukuthi umama wakwangiphelezela nje a few days ye-studio wayithi mayebuya bengakwazi ukulala. Engibuza ukuthi wena usafa namhlanje ngizobacelela umkhuleko ukuthi uNkulunkulu abagcine bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Ngiyathanda ukubingelela ubaba nomama ngegama likaJesu. Amen. Amen. Ngibingelele ama-elders wonke ebandla, leadership yonke, Stand here. obaba Stand abakhona nice. nabomama ngegama likaJesu. Amen. Amen. Ngibingelela bonke abafundisi abakhona, abantu abasha nabantwana abancane ngegama likaJesu. Amen. Siyabonga kubazalwane kakhulu ukuhlanganyela nabazalwane ngegama likaJesu. Amen. NginguNompumelelo Makadlamini, ngisindisiwe ngazana nenkosi uJesu. Umpume. Siyabonga bazalwane kusukela Wednesday sihlangene la Thursday kwaze kwaye Friday uNkulunkulu esenzela imangaliso. Konke lokho kungumusa kaBaNkulunkulu. Amen. Amen. Angazi ngaqala lapho ukubonga baba nomama. Hlale sikhuluma nobaba Dlamini sithi into esithanda ngobaba uMbatha ukuthi akasiyena kuphela umfundisi ubaba. Amen. Kubalekile bazalwane ukuba nomfundisi ozoba ubaba. Ayikho mina njengoNompumelelo, mina nje personal ngiyamthanda umuntu owubaba ozomthethisa. Ngenxa yokuthi mina ukuba nobaba ngagcina ngino 11 years. So ukuthethiswa umuntu owubaba kwenza umehluko, ungibonisa uthando kanti abanye kuyabalimaza. Amen. Ukuba sebandleni mina ngiyakuthanda kakhulu. Amen. Because umuntu ongathi la wazi umama wakhe mina ngibalwa lapho. Alibonge igama lenkosi. So you are blessed bazalwane ukuba nomama nobaba. Bengithi nizoshaya izandla. Siyacela bazalwane uqhubeke njalo nokusupporta iThabane ST Media. I-support yenu yiyo le yenza ukuthi imvuselelo ibe khona. Amen. Mawuvula nje lapha ku-YouTube check uThabane ST Media, ungena kwakho laphaya yikho okusenza ukuthi sikwazi ukuba la. Mawubuka ivideo kudlala i-advert ungayiskip lo advert because yiye yenza ukuthi inkonzo nenkonzo ibe impumelelo. Amen. Ngiyazi ukuthi abanye abantu aba-understand ukuthi iyaphazamisa le, ungayiskip lo advert. Yenza omkhulu umehluko kwi-channel. Amen. Ukusubscribe abazalwane kumahhala. Ngiyazi ukuthi abanye abantu ba-understand kahle lezi zinto, bavele bebona ngathi hayi ngiyothi ngiyasubscribe akhambi iy'mali zami. No bazalwane, akhambi lutho. Ukusupporta nje kwenza futhi umehluko omkhulu. Amen. And then laphaya kwi-channel kunemowehla nje kwi-channel laphayana kunendawo ebhala ukuthi join. Yeah. You press that button. Kuba nemali eyikhona laphayana ojoyina ngazo. Amen. Qala ku-R29.99 I think. Uqhubeka I think igcina 150. Leyo uzobona wena bazalwane ukuthi ungathanda ukunikela ngayo. Leyo mali leyo ingena kwi-channel and then bese iya kuBaba Dlamini. Lo R29 wakho khona umehluko bazalwane. Amen. And ufakile ufaka ama-banking details, ingakuthusi ukufaka ama-banking details, it because basuke bezodebita. Mhla ubona ukuthi le nyanga ngikho right, R29 wami ngizowudinga, uyakhona futhi kuyakhona ufuka i-stop. Amen. So bazalwane, lo mali leyo iyenza umehluko omkhulu. Amen. Yiwo lo mehluko owenza ukuthi iyo leyo mali yabanye nabanye eyenza ukuthi ikhona ukuphumelela inkonzo. Amen. Because wonke lama guest speakers obubani abahlabelelayo yini badinga upetrol ukubuyela emuva. And nathi sisebancane, sinabantwana abancane. Amen. Yeah. Siyabonga. Siyabonga nibashaleni izandla bazalwane. Bashaleni izandla bazalwane. Ake ngithandazele uDunuza. Oza. Umthandazo oza kumkhulu. Come to grandpa. Yeah. Father, in the mighty name. Ubani igama lakhe? Zibusiso Dlamini. Father, we declare blessing and divine protection upon Zibusiso Dlamini. She will live long. She will live in excellency. We rebuke any spirit
that may stand against a growth. And we declare supernatural blessing. No weapon fashioned against her that will be able to prosper. We cover her mind with the blood of Jesus. And we declare divine blessing. We declare ukukhula kwakhe baba wethu onamandla. Many nations, Lord, will submit kwi-wisdom yakhe ngegama lika Jesu. Financially, Us. Os. Lo one. Nkosi yakhe. Nkosi yapha. Baba ngegama lika Jesu nangu Nkosi yapha Dlamini. Baba sideclare amandla, sideclare igazi lika Jesu over his life. Baba wethu uyokhula baba wethu onamandla ekwesabeni nokwenza intando yakho. uNkulunkulu onamandla onke, igazi lakho baba liyobonakala liwuphawu, neglory yakho yobonakala uphawu empilweni yakhe. Izifo baba wethu ziyodeda kuyena, ngeke zaba namandla. Baba wethu onamandla, he will travel baba wethu even abroad ngegama lika Jesu, in places baba wethu onamandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, la nyathela khona imimoya yosubmit, la nyathela khona amandla babusi ayohluleka ngegama lika Jesu. We declare blessing at school. He will excel and be a top student in Jesus' mighty name. Amen. Siyabonga. Ashale